kungani umshane wami ubuhlungu? Lena inkinga evame kakhulu engibuza ngayo ekliniki yami. Isizathu sokuqala esivame kakhulu sobuhlungu behlombe ukulimala kwe-rotator cuff. Lokhu kwenzeka uma umuntu ewela phansi bese elimalisa umshane wakhe, noma umuntu ohlale enza imisebenzi esindayo emshane njengokuzivocavoca noma ukubhukuda noma i-cricket. Isizathu sesibili esivame kakhulu umshane obandayo. Lokhu kuvame ukwenzeka kubantu abanesifo sikashukela kanye neziguli ezinezinkinga zesitho samathambo. Futhi lokhu kuhilela ukwanda kobuhlungu nokwanda kokuqina kwehlombe okunciphisa imisebenzi yabo yansuku zonke. Isizathu sesithathu esivame kakhulu i-arthritis, futhi lokhu kuvame kakhulu kubantu asebekhulile, kwenzeka njengobuhlungu obuphansi obuhlabayo, kubavusa ebusuku, futhi kunciphisa imisebenzi yabo yansuku zonke njengokugeza noma ukuvula nokuvula izinkinopho kanye nokusebenzisa indlu yangasese. Isizathu sesithathu esivame kakhulu ukungazinzi, futhi ukungazinzi kuvame kakhulu kubantu abahilelekile emidlalweni yezemidlalo, futhi kunezindlela zokwelapha ezisebenzayo ezitholakalayo. Ngakho-ke, cela usizo kumelaphi wezinkinga zomshane ngalolu daba. Ngiyabonga kakhulu.